Hello Mzansi, welcome to Mgosa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe or button. Kune video lebe circulate itolo lapha etingundleni tokuxhumana yemfanele igama lakhe kuthiwa Nobet Zampambela, who is allegedly from Zimbabwe kesana lo snitch amafoni kakhulukati lapha ePitori. So i-trendile video yakhe yasabalala etingundleni tokuxhumana, bantu bakwata ngendlela lisimangala, abonakala khona ifoni yalomnyezezi inkosi yami lapha naye iPhone wabaleka naye wangena emotini yeToyota obashaya baqitha kuresurface lenye ivideo yakhe ya 2023 na lokusho kona ukuthi vele lo mfana kusnatch amafoni dindo takhe kuzayile into lefana nalena ayenda na ivideo yakhona siyambona yaphuma lapha esitolo uthola bhuti uhleli phansi ubamba ifoni uyasnatcha uyabaleka imoto ready bese imele getaway car wangena yashaya yaqitha imoto. Bantu bamfuna phansi phezulu uNobethi, bamfuna aphila bantu nje bafuna kumfundisa isifundo. Hey ube nebhadi this time wathi uyayishaya into yakhe kanti icamera ibheke yena straight emehlweni. Lo mngani was taking the lady a video lo afike wamtshontshela ifoni. So bantu bayasho nje ukuthi akatholakale lo mfana afundiswe isifundo. Please do subscribe, comment your thoughts. I'll see you on the next one. Goodbye. Hey, sebafikile abo Mr and Mrs. Sebafikile. Askisi. Yeah! Yeah! Hayibo! This telephone. Mina ngithi uyagijima uyangena. Uphamlile ne? Yeah, ngisho ukuthi uyangena mina ngiyambona nakakulandela. Now scream I thought just because useduze. No, yena, they came different. No, Marukila drop a mood. But drop somebody. So, Emma Bill, the driver said on that phone. No, it's not the driver, it's the passenger. The passenger. I did. Yeah. That's one of No, it's baby. the corona. Hey, sebafikile abo Mr and Mrs. Sebafikile. Askisi. Yeah! Yeah! Hayibo! Okay, bafowethu sekunesituation la. Kunesituation kunomfana kuthiwa uNobet Zampambela abathi ungaseZimbabwe otshontshele my sister ifoni la. So ngiyacela abamaziyo lo Nobet Zampambela, please nimtsheleni ukuthi abisele ifoni as quick as possible ngoba engaba nje umphakathi kuphelile ngayo. And Nobet sicela uyenze give up emaphoyiseni. Yazi vele ukuthi ngeke ukwenze lokho. Kodwa ube very very cautious ngoba bazokubamba and bazokutrapa, and vele ngifuna bakubambe bakutrape ngoba into oyenzile la ayikho right. Utshontshela my sister ifoni yakhe unezinto eziprivate efonini, thola ukuthi unezinto zomsebenzi efonini wena ubhizi utshontshana nefoni yakhe. Abantu abanjengabo Nobet yibo abamoshela amanye ama-foreigner eSouth Africa. And when South Africans are saying abahambe city they are bad people, but mawubona ama-video anje so then you start to realize ukuthi maybe they are not wrong about some of the people that they are talking about. Yabo, sihlala silwa nabo Dudula la, siphisana nabo Dudula, and then buya abantu abanjengabo Nobet. I-TikTok account yakhe ngiyifakile lapho in the beginning of the video. Uzophinda ngifake isithombe sakhe la. So maZimbabwe enimaziyo uNobet Zampambela, sicela nimgive up namhlanje, and isicela nawe Nobet uzame ukuzigive up before uthola umphakathi ngoba bazokuthola yeke uhlala ucashile forever. Bazokuthola and bazokunemba mfowethu, bazokunemba and kuzoba buhlungu. So ngiyacela abamaziyo, sicela please ngitshela amaphoyisa niwa-directe kuye ngoba manje my sister la she will be traumatized by this. So ukuthi my sister never hated ama-foreigner, but from today ngenxa yokuthi wena umtshontshe ifoni yakhe sebezozonda ama-foreigner ngenxa yakho.
Yabo, we can't defend crime here. Don't defend the crime la. Whether you're foreign, South African or whatever, it will not be defended. Especially mawusezweni lomunye umuntu ungabe wenza into ezinjalo akho right. Mina ngifuna bakushaya izibungu lezi mabekubamba vele. Ngifuna bakushaya izibungu lezi yazi. Yo. Hi man. Guys, please repost any video le and share it as much as you can. Thomas again nansi la uNobet Zamphambela. Cela ni share abamaziyo, cela ni me expose. Sanibonani. Lo nokhulumayo uSizwe Mo. Bafethu ngikwatile ngikwano nabo. Ngize ngijulukile njengoba nizongibona. Bafethu lana ngizokhuluma ngale insizwa lena igama layo kuthiwa uNobet Zamphambela. Phambene le ndoda. Phambene. Ayinangqondo le ndoda. Useless. Your hustling boyfriends bafethu basimoshela njena abosisi bethu lana ngaphandle. And angiyithandi le ndoda. Mina ngihlezi ngishomayela ukuthi we should be protecting our women. Kodwa nazi ezinye idididi izinja la ngaphandle engazi understand. So good people, now kuyenzakala ukuthi usiswa abantu uziyela to a restaurant called Cream in Brooklyn Mall. Uziyela khona my sister uyozihlanganela nabangani kube mnandi. Hayi kodwa nje ngoba ama hustling boyfriends are busy. uNobet nako-ke alandela my sister agibela ama-stepisi my sister vele uzishayela i-video content nabo my sister abangani bakhe kumnandi. Nani niyambona ukuthi uNobet ubhaliwe emehlweni ukuthi la ngiphezu kwemishini. Nale moto lena emelana Toyota Corolla esilver vele ilinda uNobet ukuthi azosnatcha le phone lena adle phansi abaleke. Uma sister abantu akwazi nokubaleka, akwazi nokugijima ukuthi alandele ifoni yakhe ngoba uzifakela ama high heels, was taking an advantage. Bafethu kuhlungu lento le. So ngizonixwayisa ukuthi this thing akusinto yaka December nje kuphela. Yinto esazoyenzakala nalo nyaka ozayo. Ngiyanicela abantwana basekhaya, look around and be careful because whatever that is happening bafethu bazosilibazela abosisi labantu abafana nabo Nobet Zamphambela or Zamphambela. Siyamfuna and sizomthola, and make sure wena Nobet ukuthi awuthola amaphoyisa cala ngoba watholwa yithina. We will deal with you accordingly. This is Sizwe Mo. Good people, be safe and make sure that you observe the area. Thank you for tuning to Salt FM. Hey, whoa, bashani, kushubile, bashana. Umfazi bebemshaya ivideo, bashana. Kwaqhamuka bashana imkhulukudu yama cellphone snitchers, bashana. Ehamba ngeCorolla, bashana, esilver, bashana. Weshe phone lo mfazi, bashana. Shamtanga lezo bashana zaphela endaweni bashana bashana basho ukuthi ngeshwa nangebhadi bashana lento yenzeke la ka TikTok bashana la ka TikTok siyadlala asidlali bashana. We are serious people with serious matters bashana. Sephathe inkozi malanga la bashana zabaseshi bathi ngesilungu investigators bashana. Hayi lezi abashana bami bashana ziyayizonda icrime, azifuna la ihambe khona bashana, zifele imphethe lezi zibe mehlobovu bashana. Sangena ngebhuzu kuona wonke ama social media bashana. Umkhulukudu bashana zawulanda fresh ku Instagram bashana, zangena ngebhuzu kwachitheka igigi kwasaphazeka amakhondom bashana, abhala ukuthi banana flavor kwashuba bashana. Wathethi bye bye bashana, waqhuma uTufit bashana, wahoholuza ngesilevu phansi, zambeka ibhuzu la bashana eseguge ianda ebhala ukuthi ngiyinkuzi malanga yomkhulukudu ngizomosha eMzansi kwamshubela bashana. Buena efresh list kamateki ebaleka la eDBC bashana, ampu nobuso bakhe same face, zamlanda fresh lezi lapha, nazi isithombe sakhe ku Instagram bashana.
Nobet zipampela umjide wobashana wasezim ozomosha eMzansi kwamshubela ubashana akukho ubashana ukubambisana ezweni isaso sholonto ubashana basopa ayilo go blarm tuqa siwe Nobet ayibuyi iselfone mfana ngamani uqamba manga uthi you were under influence of whatever asinandaba we don't care ayibuyi iselfone we serious people with serious matters wenzani uganga